Game. Ngihlushwe ukuthi ngakhahlela yasho esifubeni. Wena ungaze ufunge ukuthi ngagunya impempe, inkinga ukuthi angikwazanga ukuthula nalo la daba. Mhlawumbe kube ngathula ngabe ngagulika. Angize nazo. Because once upon a day, it was my birthday, kwakuyi-Friday, kwakuyi-payday on it la. Kwakumele ngihlangabeze esitobhini ku-6:30 isikhathi. Ngisemgwaqeni-ke ngaleso sikhathi, ngizidlalela ingoma nje efonini. Kwapaka unyanyavu lemoto ye-Audi, kwehlika iwindi, ngasesiteringini kohlezi isingqazu sentokazi. Sangiphakamisela isingili sathi asikisi bhuti, I need i-direction, inkinga nje ukuthi iyangidida le nto yaselokishini. Ngathi stars. Ufuna yakuphi location? Wathi ngifuna enye nje ingagara ewusomashishini. Ngathi ngizama ukumkhombisa ngomunwe, kwacaca ukuthi akaboni. Wathi angigibele ngimkhombise uma ukuthi angijahile, ngavuma cause le nkosazane ebusweni bayo ibibukeka ixakekile. Yangivulela isicabha ngagibela sahamba. Ngokuphazima kweso ngezwa umsindo ukukhaxakhaxa showcase amawindi nesicabha bese kulokhiwe. Ngamthinta ngathi stars sesidlulile kulobaba obumfuna. Wathi shh, nami sengikutholile bengikufuna. Wangijova wangidraga, ngezwa kuzula ikhanda, ngiphaphama ngikwelinye idladla-ke ngilele kusofa. Ngizwe izwi lingimemeza kwezami izindlebe ngikeneneza lithi boy, ngicela ungithathele isiketi sami lapho kwi-wardrobe ngoba leli zonglaza kulona elikama lokhu angingabazi. Ngivule i-wardrobe ngithathe isiketi engithunywe sona, ngithe uma ngiyivula kwaqathaka isosha and emqaleni laligcwele igazi. Ingqondo yavele yajikeleza njengesayoni, ngacabanga ukufohloza lo sisi wadonsa intshiza i-16 isiliva. Wathi lalela-ke mlisa, mina ngilisosha bengifuna ukuthi uyongigqibisa and khumbula I'm not taking no for an answer. Beside that, isikobho ngizosiphula and ubuchopho ngizobuchitha. Ngacabanga ukushaya maqede bese ngiyachitha, ngakhumbula ukuthi lo sisi uthe i-trip uzoyiphula. Wanginikeza itiki nefosholo wathi lokhu ikona esizokusebenzisa leli sosha uma sesoligqiba ehlathini kwabantu emaphashini. Semasifika ehlathini saligqiba ngenhlabathi esifubeni kwase kubuphelile nje umsebenzi. Wanginikeza ama-briefcase ayi-2 agcwele inyuko, wathi boy lokho ukuthi uthule du, wangifunela isango. Wathi baleka maqeda ungakusabheka emumva, nami ngathi nyawo zami ngibelethe galo ephuka. Yezwa-ke ngithe ngisabaleka ngibona into emhlophe iza ngqo. Mangithi ngiphakamisa amehlo iyasha. Ligijeme ileli sosha ebeseligqiba ladonsa AK47. Lathi if I'm not mistaken mlisi wena bebengizama ukungcwaba, ngathi ngiyachaza ngangingiza, ngathi ngiyachaza ngakwitiza, ngathi lwasisi ubengikhombe ngetshiza wathi asiyokugqiba leli sosha livele lagumula imaski. Bekuyilosi sobe ngithumbile, uthe kusobala ngokuphelele boy ukuthi izethembiso zakho usuyiphulile. Ngakho-ke khetha ukuthi imali yami ngiyithathe or else ngikubulale. Ngathi sisi imali impande yesono, ngcono uvele uyithathe. Ingakho ngihlezi ngikhala ngokuthi ngishosho ukuthi ngakhahlela yasho esifubeni. Wena ungaze ufunge ukuthi ngagunya impempe, inkinga ukuthi angikwazanga ukuthula nalola daba. Mhlawumbe ukube ngathula ngabe ngakhulile. Bafethu ngizobonga ukuba kule ndawo. Ukuba mncane kwami ngomzimba nokuba mfushane kodwa kungikhombisile ukuthi ngimncinyane. Uma ngikwazi ukuthi ngisabona nazi iy'nkunzimalanga nobhuti abadala, hhayi ngithi angibonge. Ngizoba mfishane kulo mbhalo wokugcina. Eyi le ndoda ingabi kodwa kepha sidlule kuyona. Endleleni ebuya ekweluseni. Mlisa.